ukuba kilekelele ekugcineni kwezimbali zesizwe ihlale iqhakazile. Nize labantu abami ukuthi nizoqeqeshwa nikhuliswe ngendlela ukuze nibe abesifazana abaqotho kusasa. Ubumsulwa benu ibona obuzocacisa ngekusasa lenu. Ningavumeli abesilisa abakwazi ukuthi banenze inkundla yezokuyithokozisa yozokuyiqeqesha. Isidoda siyayingcolisa imizimba yenu. Imizimba yenu le iyithempeli likaNkulunkulu. uNkulunkulu akahlala endaweni engahlanzekile. Kanti nowesilisa ofisa ukulobola, ufuna ukulobola umuntu wesifazane ongakazi azabe inkundla yezokuyiqeqesha kubantu besilisa. Amadoda ayaye ayisondeze kunina. Ayisondeze azenza abangani benu, kanti hayi ukuthi bafuna lokho, bafuna lobu buntombi benu ukuze bazohamba baye kubangani babo bayobaxhomela basho ukuthi sengike ngamthola. Ngihloliwe we baba. Ngiyajabula ngiyayiqhenya ngani intombi zami ukuthi nikhethe ukuthi niyigcine ubuntombi benu. We baba.